leli iBhayibheli elingaka babukhani alikusindi yini? Ngithi kuyena hayi alingisindi. Kuyacaca ukuthi zinkulu indaba engiyiphethela. Hayi bazalwane alingisindi. Alingisindi bazalwane. Ngingaliphatha ngiyofika eCarlton Center ngendlule futhi ngeSoweto uma kungidinga ngihambe ngenyawo. Alingisindi ngoba kusho ukuthi kunezambulo. Ngizama ukuphendula lo ngibuzayo ukuthi nje leli iBhayibheli linezambulo. Ngeke Nkosi angithi ngichaza njengomuntu ngendlela nje ngigijima ngakhona ogijima ngale ndlela njengami. Uma ngifika emahhotela ngiyengifike khona la ngisilale khona. Hayi bazalwane ngathi sengiyaphakama. Ngithi ulale emahhotela kusho ukuthi kusami kuba lo muntu asilethele yona. Sase savelelwa nguye. Into yokuqala bazalwane ngithi nje mangifika la ngifika khona bese ngivula imodule yami. Ngivula imodule yami. Noma ngabe ngikhathele kangakanani ba ngivule la landane ingane bazalwane zilandeni ngivule le ndaba bese thina sonke sibheka ngapha singaphazanyiswa ngabantwana ngivule le ndaba bazalwane ngivule noma ngabe how tired I am njengoba bengikhathele nje izolo esho baba ukuthi ebengihamba nalo izolo siqhubha ngizwa ngquphazela kodwa ngithi mangifika la ngiphumula khona ngidinge kuqala ukuthi ake ngiphelele izwi ngiphenya ngifunde noma ngabe uwodwa umusho bese ngithi Jesu sengikhona kuleli izwe ngaba abantu bakhombise lebona ukuthi ngizosebenza ngabo uNkulunkulu wethu ungcwele ngicela wena uthathe indaba izwi lakho kube lona elizonqobela emoyeni khona ngilale ngalo bazalo noma ngilivalile noma ngilivulile noma ngilale phezukwalo noma ngilala phezu kwami kodwa senginqobile ngezwi lalela iBhayibheli lenze kube umngani wakho izwi kaNkulunkulu lenze kube umngani wakho ilona ozonqoba ngalo nango 2020 Amen. njengoba nje kulo festive season abanye vele sayingenile engqondweni yabo noma behamba endleleni uyababona nje bahamba